Osibuze namuhla uthi yena unokuphupha echithekelwa isisu kodwa futhi ukhulelwe. Ngabe lokho kusho ukuthini? Alikho lihle-ke leli phupho. Iphupho leli angingakusho nje ukuthi alikho lihle. Kuqala kusuke kumele nje usukume, njengoba usho impela ukuthi ukhulelwe. Ukuphupha-ke uchithekelwa isisu kusuke kubikwa ukuthi-ke uzolahlekelwa utho oluthandayo. Kahle kahle kunento ebalulekile kuwena eyigugu ezokulahlekela maduzane. Uma kuwukuthi ukhulelwe njengalo obuzile ukuthi ubuphupha sikuchithekela isisu kodwa vele futhi uzithwele. Lapho-ke kusuke kuyisixwayiso ukuthi sukuma uhambe uye kubantu abangabelaphi uyothola usizo. Njengoba bengishilo ukuthi-ke iphupho leli alikho lihle, sukuma uhambe-ke uye kumuntu ozokusiza uthole ukwelapheka ngoba angisho ukuthi kuzokwenzeka but if uzophupha bese uyahlala nje unganyakazi eyi, kungase kube kubi impela nje kube yibhadi. So, sukuma uthole usizo. Ungasi-inbox-a nathi sikudlulisele kumkhulu ozokusiza, ekwazi ukuthi-ke ekwelaphe okanye uthole imbiza ezokusiza. Uma unombuzo nawe ungabuza kwi-comment, sizokwenzela eyakho ividiyo sichaze lo mbuzo ozobe uwubuzile. Kanti-ke siyatholakala lapha ku-Facebook, siyatholakala ku-TikTok, nakhona ungasi-inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozosibuza kuyona njalo ekuseni uma ube nephupho. Ningakhohlwa uku-subscribe-a nisilandele yonke indawo.